Silibingelela bafowethu nonke lapha emakhaya. Thank you so much for tuning in. And igama lami ke ngo-ST wakwaDlamini. Siyabonga kakhulu bafowethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Namhlanje ke I'm joined by usisi la. Dialogue communicator kwaze kwafika lolu suku namhlanje. Phandle kokumosha ke isikhathi, thanda ukuthi sivele singene straight enkulumeni yethu yanamhlanje. Siza ukuthi wayelala usisi suka le kudeni kangaka abazofika lapha bandonga ziyaduma. But before siqale, thanda ukuthi mhlambe ke sicela enkosini sikwazi ukuthi yonke into esiyenzayo siyenze ngohlelo lakhe. Siyakubonga uNkulunkulu wethu oyingcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray, O God, that your grace, your favor may it locate us in the mighty name of Jesus Christ, Lord. We pray, uNkulunkulu wethu oyingcwele, zonke ingxoxo ezizovela kule ndawo, uNkulunkulu wethu namandla, maziveze ubuNkulunkulu bakho ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Bafowethu, siyabonga. Angithethe lithuba ngimamukele ola okokuqala nqa kanje. Mama, ngibingelela. Bingelela. Si. Uyaphila? Ngiyaphila. Abaqala ukubona Ayanda Umzile wakambeje. Bathi isibongo sami la ngizalwa khona iKamavu. edlu kamavu. Yebo, Kamavu. Amavundla mbeje. Yebo. Sho kanjalo phela le kwaZulu. Fike kushiwo isibongo sakho uma uqala nge-M uzothiwa ukama. And bese kushiwo isibongo la oganele khona. Yebo. Bathi ke siyabonga kakhulu ukuthi sivakashele. Thank you so much mama. Siyakwamukela kakhulu. Lapha kanje sizoxoxa nawe. Kanti wasibhalela ke istory sakho sesithayi nokulungile siyolenza kuba ekuthiwa ke yalikilanga eligcine lifikile ke kanje. Why you thi kambe andlo isikhathi vele singene straight to ingxoxweni yethu. Yazi ukuthi mhlawumbe inkulumo yakho ukubriefa nje ababukeli bethu emakhaya support umshado wakhe. Kodwa into engizoyicela kakhulu kube inqubo yethu ukuthi ngiba ngisakubriefa off air, but kube inqubo yethu ukuthi wamukelekela ukukhuluma istory sakho noma ngabe kanjani, but siyayisenza sure ukuthi amabantu siyasiwavikela ukuthi asiwavezwa, kodwa istory sakho wamukelekela usinarrate ngayo umuntu osuke eteka story sakhe sesisho ukuthi siyamuvikela bonke kodwa ke sikulimit ekukhulumeni kwakhe story, kodwa mase kungena igama sesisho ukuthi ngamano ukuthi lingena ngokwenkulumo enhle, kodwa ngokwenkulumo engathi mhlambe indlela thizeni sesisho ukuthi siyavikela igama bathi ke ngiyaqinisekisa ukuthi uzosizakala indlela uzosizakala khona. Mhlambe nje singalukusimosha isikhathi namhlanje la nathi awusathu sibeke amavu. Ngisuka le eKZN, qale ngichaze nje ngisuka le eKZN eThekwini endaweni yaseLovu. Ngisuka sengibhalelile into engilethe la umshado wami. Yes. Ngishade ngo-2020 ngoJune 30. Wayeselobolile ubaba eminyakeni edlulile, wacela ngo-2013, wambesa ngo-2016, wangikhehlisa, wenze engagement, and then ke sasesiyosayina ngo-2020. Uthe sengishadile kwanokuhlukumezeka engikutholayo nala emshadweni. Kodwa ngothando nangokuthemba ukuthi emshadweni kuyabekezelwa, ngahlala ngaqhubeka up until ngize ngigcine sengibona ukuthi sekufanele ngiphume njoba sengize ngizofika la. Ngo-2022 sibe nengxabano nobaba wakwami no ex, ake ngithi u-ex ngoba sekuze kwajwayeleka sidiscuss sikwi-separation. Ngo-2022 saba nengxabano
kahle kahle kwangasiyona ingxabano ngoba ngangihambile ngekhaya ngemoto yami ngizolala khona ekhaya ngivuka ekseni ngiyokolanda ikhadi lasebhenki lalideliviwe bese ngihamba ngiyolungisa imoto la ekade namadenti khona which naye wayazi ukuthi fanele iyo spray paint imoto but ke iphutha lami kwabo ukuthi ngamazisi ukuthi ngizothi mase ngisuka ebhenki ngizoya kokwenza ispray paint imoto ilona phutha lami ke lelo ngaqede engikwenzayo ebhenki ngasuka ngahambisa imoto ukuthi yo spray paint ngahlangana nobhoti engangizohlangana naye wayezongisa la opanel beater sahamba naye emotweni naye umechanic ngizombiza kanjalo because angazi ukuthi abantu abaspray paint ababizwa kanjani sihamba sobathatha emotweni kanti ubaba wakwami ucuthile la icuthe khona endleleni semlazi ucuthile la icuthe khona imoto vele itracker kuyena imoto yami zonke imoto zasekhaya ama tracker ay tracker kuyena sengisendleleni angifonele vele sengiyibonile imoto ngithe ngiqhamuka ngabe ngiyibona imoto yakhe erobotini la ime khona wangifonelwa ngibuza inkephi ngathi ngiphuma eMegasithi ngisemlazi wathi ukuthi ngibona imoto yakho ayilandele angazi noma wayesebonile ukuthi sibathathe emotweni ayilandele mayilandela sishiyana ngeimoto ezimbalo akekho eduzane singene eqala la so spray paint khona imoto ifika imoto bayilungise ke beyifaka amaphepha badonsa opende yonke into elungiselwayo mengabe kuthiwa kuzopendwa imoto ngihleli mina ku driver's seat angakaphumi ngoba vele ayizopendwa ngaphakathi izopendwa ngaphandle izopendwa nje ihandle ne side mirror because thina abantu besifazane sometimes mesafunda ukudrive ukuthi uyaphuma kweparking kanti usuyayithinta imoto so yayithintekile sengibona ukuthi ayisabuke kahle hayi ngithi besalungisa ke abafana aqhamuke waqhamuka nesibhamu esesiphethe ngesandla somsebenzi wathi kwenzakalani la babuza abafana kwenzakalani bhuti wangena usuphethe isibhamu egcekeni lomuntu kushuthi la besebenzela khona nomama lapho uthi umama ngazi umama wakhona kodwa mina ngangamazi ke ngoba ngangikhulume nabafana angene sephethe isibhamu emzini nomuntu abuza ukuthi kwenzakalani la babuza abafana kwenzakalani Razo wangena usuphethe isibhamu athi wena ufunani lana fanele ngabe ukini ngithi mina ngishilo nje ukuthi ngizela ngizokwenzani phela ngisho ukuthi ngizospray paint imoto lana hayi kwaqala lapho ukuxabana it was June 16 2022 waqala kanjalo ukuxabana wathatha imoto wafonela umngani wakhe wafika umngani wakhe wathatha imoto wadrive yami wakhipha impahla wayitshinga phansi ezami ikhwama zami whatever yayisemotweni wayitshinga phansi wathatha imoto wahamba wangishiya ngestranded kwabokuqala ke kwengxabano lapho hayi ngifonela abangani bami beze bezongilanda bangise ekhaya ngiyasaba manje ukuye emzini wami useyangifonela uyangithreatenisha sefonele nasekhaya sengifonelwe na uma wathi uzofika nabantu bakubo kuzokhulunywa ngibambe ebufebeni hawu athi uma hayi kulungile mekhuluma naye ngifike ekhaya ngilale angiyanga ngithe ekhaya lami kwami ngifike ekhaya ngilale ekseni ikamera lami lingasemgwaqweni ngavuswa isikhenke icanopy yemoto evula isikhenke mengithi ngiphenga ikhethini nangu ulayishe yonke inhlobo yempahla zami ama-underwears ama-album yomshado idatshuliwe impahla zilayishwe ngamahenga zilayishwe esikhenkeni azifakiwe nako plastic zijikjeliwe nje ugibele phezulu esikhenkeni uyayichitha impahla zichitha uyakhuluma uyathuka sangweni lasekhaya uyathuka ngivula isicabha sasekitchen la mengakhona siphume sime esicabheni sonke mind you siyamsaba ukuphuma ngoba siyamazi vele umuntu osatshwayo ophatha isibhamu nje siyamsaba sime ngasesicabheni sivula uhalf isicabha ngabuza ukuthi mina kwenzakalani alishoyo wathi sohlangana e-divorce court athuka aqhubeke ethuka ngikhale athi umama usukhala ayanda vala isicabha
aqede lento ayenzayo ngoba sobuka abantu, vala isicabha aqede lento ayenzayo, solalela imoto mehamba bese siyothutha impahla. Sengiqoshiwe njalo kanjalo. Ugcine etheni ngima uthe uzothumela uzofika nabantu kuzokhulunywa. Okay. Hayi, ahambe. Mase hambile akhuluma uma nomunye isihlobo sasekhaya ukuthi yabona nje basekwenzakale kanje useyalo nje bese fika nesibhamu nje ezothuka egcekeni. Fonela amaphoyisa ke. U-Ayanda ngafonela amaphoyisa ukuze mengabe buya ngoba sasingamazi noma usazobuya yini mhlambe ezoletha ilodi esibili ngoba zazingaphelele vele impahla zami lezi ayiphethe. Fonela amaphoyisa shawu 10111. Ngathi mengishawu 10111 ngichaza ukuthi ubani wakabani kwathiwa siyeza manje, but into esizoyisho ukuthi hamba yokwenza i-protection order. Kwafika amavene awu3 aka SAPS bamazi usebenzile usevile ka SAPS for so many years. Kwafika amavene aka SAPS awu3, kwafika uMetropolis o2 because babazi ukuthi baze kubani. Mebefika bafike base beyangitshela ukuthi akasekho vele, bafike bese beyangitshela ukuthi angami ngiyonze protection order because lo muntu uzobuya, mebuya futhi uzongilimaza. Silale lovalweni Sunday, silale lovalweni sivuke ngoMonday. Angiphelezela uma wayeyelo kunye ke imbumbulu naye ecourt li maintenance which is into engahlangene vele nomshado wami. Shuthi ngenhlanhla kwaqondana siyahambisana. Mesifika enkantolo simfica nangusekhona ubaba. Sixake ukuthi kwenzakalani kanti na uzokwenzela mina i-protection order. Uzovimba mina ukuthi ngenze njengoba ngizokwenza i-protection order. Wayazi vele ukuthi njengoba senze lento ngizokwenza i-protection order. Mina ngifika ngithi ngizokwenza i-protection order nawe usezokwenza yakhe. Ngixake ukuthi eyani i-protection order ke mina. Protection order ithi ngivimba ukuthi ngingezi kwami. Ngivimba ukuthi ngingaxhumani naye. Vele ke ngangase ngisaba ngisho ukuxhumana naye ngoba inhlambe engangiyithola ngase ngiyisaba. Sibhalise manje phela i-procedure ye-protection order isafani neyaqala. Ufike ubhalise ubuye unikezwe i-date nize nizoma enkantolo ushiya ukuthi nabo ufakazi ukuthi you need to be protected from this person because of lokhu nalokhu asekwenzile. Okay, sabhalisa wayibhalise yakhe asikaka grant wasobabili. Okay. Sisabhizi nje sibhalisa kwaza nje kumina afika uthi ucela iring yakhe. Awu. Cela iring ngathula ngangakhuluma ngangambuka. Ngasukuma ngawutshena iclerk ngathi ngicela ningikhuzelena nangifuthi sezongihlukumeza lana. Okay, siqede ukubhalisa ngihambe asayine sihambe se-police station asayine nami ngisayine vele police station eyodwa. Asayine nami ngisayine sihlukane. Udlula insukwana ngathi ngihleli ekhaya ngihleli nomani baba wayesaphila ngaleso sikhathi ngebhadi kushonile ngo2023 khona kulezo igameko. Ngiyangithini bakababa ihambela phezulu kwalesi simo. Uthe sihleli nomani nobaba edining room. Ngibhizi kuWhatsApp. Ngikhuluma nabanye abangani bami. AngiWhatsApp. EngiWhatsAppa uyangithuka. Uthi ngangikubekezelela uyinyumba. Vele ngiphume emzini ngingenabo abantwana. Bengikubekezelela uyinyumba. Ilona elangithriggerishayo igama lokuthi nginyumba vele ngiyazazi kodwa kwangithusa meqhamuka kumuntu ebengimthemba ukuthi nginyumba. Ngasukuma ngangabatshela abazali ukuthi kwenzakalani contents akala efonini ngangena ekamereni lami ngabhala i-suicide note. Ngathatha i-razor kababa. Ngathatha ama-ring ngawubeka kwi-suicide note ngayisika ngathatha amaphilisi ngawaphuza. Cause ngangibona ukuthi yini into engiyiphilela vele sengibizwa nginyumba umuntu ebengimthemba. Kuthe shuthe ekuhambeni kwesikhathi abazali mebebona ukuthi angiqhamuke ekamereni ngivalile. Uma eze ekamereni ufica ngidindelezile. Ngithathwe bamfonele cause ngikwi-medical aid yakhe. Bamfonele bamtshela ukuthi ngipass outile lana. Wathi uyeza. Uma afonele nabangani bami abawu2 kuyibona abangilanda khathi ngistranded eMlazi. Ba driver beza kumina ekhaya.
bafica ngidindilizile, wafika naye, wafika ngedrama futhi mesefika, wafika eshaya blue light wakhe, kuthiwa wafika washaya isidudla nje imoto, wayipaka, wathi methu uyangena, umngani wami wamisa wathi Mbeje, sorry ukumbiza ngegama, kodwa vele isibongo sami nesakhe, wathi ngicela ungangeni ngoba kusho ukuthi wayibona ukuthi kuzosuke kuphazamise kubuma, wathi ngicela ungangeni, landela iambulance, vele usebeyangithatha, wahlangana nami sebengithatha, sebephuma nami, landela iambulance esihambeni siye esibhedlela ngoba uyadingakala since medical aid way yakho, basilandele balandele laba abangani bami, alandele naye ngemoto yakhe. Sifike esibhedlela eKingsway, kuthiwe angivuki, angiphaphami, bathi bangidlulisele eSt Augustine e-ICU same time. Ngihanjiswe ngenye iambulance engiqotshekiswe e-ICU eSt Augustine. Ngifike eSt Augustine, ngilaliswe khona ngalala u10 days. Kulo 10 days ngilele, wafika. There was this time ngangikomplicate kakhulu. Unesi njengoba wazi e-ICU ukuthi usukunonesi wakho wedwa. Futhi ngangikomplicate, babona kwifile lami ukuthi nangu umkhwenyana wami, abazi phela bona ukuthi yini into engenza ukuthi ngize ngizama ukuyibulala. Bamfonela bamtshela ukuthi ngiyacomplicate, ngingakalezelana. Wafika, mefika, ufika mese beshonesi, bathi wafika ngedrama vele nje. Wafike wahlala eduze kwami, angikwazi ukukhuluma kahle, ngixhunyiwe imshini. Mehlala eduze kwami, shuthi wayingirecorda. Uthi angivume ukuthi ungibambe ngifebile. Uyangirecorda. Ungifaka amazwi emlomeni uthi angivume ukuthi ungibambe ngifebile. Okay. I-recording yakhe ayimsizanga ngalutho ngoba akukho okwakuzwakala ukuthi ngithi ngifebile kuphela. Ayilisho nje wathi nkosikazi sinda ube right, ubuyele ekhaya silungisa izinto, vuma kuphela ukuthi wenza u1 no2 no3. Hayi ngangavuma mina ngizingivuma into engingayazi. Ngibuye ngingabuyele ekhaya same time mengiphuma esibhedlela ngiyiswe kuma psychiatric hospital because vele phela mukade une suicide attempt fanele uyiswe kuma psychologist. Ngiyiswe eMhlanga esibhedlela ke rehab. Ngifike ngihlale futhi khona. Ngise rehab, I think mhlambe kwaku day 4. Mengithi ngingena WhatsApp status, nangu upostile uthrowe iphathi in one of ikawash yethu, sinekawash eyodwa nezinye izinto ke ezinye besizenza amabhizinisi. Uthrowe iphathi, uvideorayiziwe, uqabulana nentombi. Shuthi wenzela ukuthi mina ngibone, ngisasesibhedlela njalo noma ngangise rehab kodwa kusayisesibhedlela. Uqabulana nentombi, ngiviewe lento bese ngiyayisave. Ngingasho lutho kuyena, ngoba engakangiblock, wayesa communicate kodwa ngingamphenduli ngoba sebeshilo udokotela ukuthi ungamphenduli because lo muntu uyakutriggerisha. Okay. Ngingasho lutho ngisave ivideo. Ngibuye ekhaya, mengibuye ekhaya sengisindile, ngazibuyela kangilandanga, akabuzi nokuthi ngiphuma nini esibhedlela. Ngibuye, ngahlala ubusuku obodwa ekhaya ngakusasa, ithi inhliziyo, hayibo, ngihlalele ekhaya ngihambe ngiye kwami. Phela ikwami lapha yana, ngine right yokuba lapha yana. Ngahamba ngaye ekhaya kwami. Mengifika, ngivule esangweni, ngingqongqoze, uvaliwe endlini. Ngingqongqoze, phendula izwi lomuntu wesifazane. Ubani ebuza mina, ngithi uma wala ekhaya. Athi ima ngisabheka ukhiye, kanti ngale nkathi ethi usisi lo ubheka ukhiye, wenzela ukufonela ubaba kwami amtshena ukuthi nangu uma wala ekhaya ula ngaphandle. Kushuthi amfonele mina ngale nkathi abuyele kumina azoma ngasesicabheni yena usisi athi akawuthola ukhiye. Kushuthi usemtshenile ukuthi akangangivuleli, mase ngihlanganisa mina ukuthi kushuthi usemtshenile ukuthi akangangivuleli. Sebuya uzoma ngasesicabheni uthi akawuthola ukhiye. Ngivele ngibona ukuthi kushuthi ngenziwe isilimo. Ngiyawazi umuzi wami, ngihambe ngewindini lase garage. Ngingene ngakhona, ngingene ngaphakathi. Sifike mengena ngaphakathi, hayi usisi kwabo kushana ngempama, ngigwala ke mina ngikwazi ukulu. Shane ngempama, ngimbuza ufunani kwami, kubo lokho kuthusana nje ngempama. Aphume
athola intuba ukuphuma kanti vele usephuma nje useyeza lo wami afika apaka imoto ngaphandle uhamba nengane yakhe ubaba kwami ingane yakhe engamfice nayo kusho ukuthi yamazi girlfriend ngifike afika ame ngaphandle wathi meqhamuka eseza kumina kanti vele intombi singaphandle nami sengithi ngiyaphuma sevele sowafonile amaphoyisa afika iveni yamaphoyisa yami emva kwakhe imoto kwathi wasambeni se-police station kuyokhulunywa ngithi mina kuyokhulunywa ne-police station ngoba phela ngibizelweni mina ngibizelelwe namaphoyisa kuthiwa hayi sokhuluma mema sihambe se-police station ngamakhutha sifike e-police station ngamakhutha athi uyangibopha kuthiwa ngeke uzukwazi wena ukumbopha usha amaphoyisa mind you amaphoyisa kade seva nawo lawo police station agcina ukuseva kuyona ngamakhutha uno connection wonke unayo yonke into eyenzakala uyazi futhi ukuthi wenza ukhuluma nobani ukuze kwenzeke intando yakhe athi uyangibopha kuthiwa ngeke uzukwazi ukumbopha wena ikwakhe umuntu efanele ambophe lo wesifazane avula icala kuthiwa ngiyaboshwa qale ngingakholwa ukuthi ngempela ngiyaboshwa hayi livula icala ngiginqa ithupha ukhona naye lana ngisho sengimcela ngithi ngicela ukukhuluma nawe baba ngicela ukukhuluma nawe kahle yini into ongibophiselayo yona ngoba phela lo muntu bengekaza ngibopha ukuba wena awusho ukuthi akangibophi hayi ngixakeke ukuthi sekwenzakalana akaseyena usuyambona sekuyisilwane bahambe bangishiye lapha e-police station sengivuleliwe icala sengidetainiwe sengilinde nje ukuthi ngithathwe because i-police station yakamakhutha ayinama female cells iboshela ukuthi ngishaya umuntu wesifazane ithi case ngishaye umuntu and pointing of firearm ngimkhombe ngesibhamu hayi ngihlale e-police station sehambile yena kushaye o12 ifika iveni izongilanda kuthiwa ngiswe e-police station enama female cells hayi ngihambe ebusuku ngiyoyingiso eintatha ngiswe khona eSiphingo e-police station yakhona mengifika ngangithukile ST ngangithukile ngaze ngize ngiboshwe angaze futhi ngize ngiyicabange ngingena esitokisini angaze nje ngiyicabange ngidlala endaweni enjeyayana ngithi mengingena ngithukile bas kunento ke kusho ukuthi yenzakalayo mengabe ngingena isiboshwe esisha lapha e-police station kuyamenyezwa ukuthi bayezwa ngalenkathi ngivula okey ungeniswa ngithuke ngikhale ngisaba ungena athi usisi engangihamba naye nobhuti bangazi ukuthi ngonkosikazi wa ex-colleague wabo athi usisi ngeke singenise igebengweni zangempela because lapha they are female rapists ababengangihlukumeza kunababulali ababengathi mhlawumbe bafuna imali mhlawumbe njengoba ngiphuma ngaphandle nginemali so ngangithuswa yiloko bathi engeke bangenise la khona igebengu zangempela ukhona intombazane eboshelwe i-shoplifting iboshwe egaleri kuthiwa ngizongeniswa kuyona ngihlaleke nayo ngingene ngihlale nayo yo lo lasuka ngisoze ngalikhohlwa empilweni yami ngangithukile ngingene kwiseli usisi lo akhombisa ukuthi hayi akanako kuba violent anginikeza ingubo ngilale kusekuseni budu ubusuku base police station bafika ngo1 kodwa angazi ukuthi u7 kwangathi ubusuku obu2 ngibuka iwindi lapha elincane ngithi kuzokhanya akukhanya uze kugcine sekufika itiye esinikezwe itiye nje yonke lonto kumina ngiphila nayo namanje kufika itiye nginikezwe itiye ngilinqabe thuzolamba siboshwe isejele lana ngiyovela njalo enkantolo ngalelo langa same day sengiphuma ke sengiswe enkantolo ngifakwe evenini ngiswe enkantolo eMbumbulu mengifika enkantolo eMbumbulu kwathiwa ngithola i-free bail because angaze ngize ngenze icala ngithola i-free bail abaze ekhaya ukuthi ngiboshiwe bazi ukuthi ngiye kwami ubaba uyagula I'm so sorry. So sorry, mom. Cool. ubaba uyagula and bakhathazekile
njengomntwana okuyena yedwa ngedwa ekhaya kuma nobaba. So bebona ngihlukumezeka nabo bahlukumezeka kakhulu. Ubaba uyagula bese thola lezi indaba ekseni esezwa ngomunye umngani wami because ngakwazi ukwenza ikhole yodwa musuboshwe uyavumela ukuthi wenze ikhole yodwa. Ngabona ukuthi sebelela abazali ngeke ngikwazi ukubafonela ngibavuse. Ungcono ngifonela umngani wami ohlala ngakhona ekhaya. Uyena wakwadlulisa emyalezo ukuthi ayanduyile uye kwakhe wafike waboshwa. Umbeje umyeni wakhe umbophisile nentombi ufica intombi kwakhe. Akanamali uma ekseni but ngenhlanhla umama bakhonza naye abasebenza naye wakwazi ukuthi athi mamcele ngicela ungabusageza sula ingane yethu sonke lena sula ulungisela ubaba ukudla ubaba akwazi uhamba ngewheelchair wayehamba ngewheelchair akwazi ukwenza lutho amshiyela ukudla la eceleni wamshiyela amanzi umama lo asebenza naye wayinemoto washaya imoto weza kuyena ekhaya fukwamthatha wathi asambeni siyobheka uAyanda bebefika epolice station bafika epolice station kuthiwa ngisekho ngiswe ecourt sengiyobingelela ngathi ngiphuma ngahlangana nabo ngabona ngemoto uthi okay na imoto yakamkhize kushuthi umalona okay ngithathwe ngingeniswe emotweni yakamkhize ngoba ngase ayisekukhulume nami amaphoyisa athi mama Mbeje ngeke sikushiye noma kanjani sizokuthatha sikubuyisele emuva athina siyayibona lento leyenza uMbeje ukuthi ayihambi yodwa khona into ehamba nayo siyazama ukukhuluma naye because siyamfonela sinazi inamba zakhe siyazama ukuthi sikhulume naye simtshela ukuthi iwrong lento ayenza kuwena kodwa ngathi sithela amanzi emhlaneni wedada. Okay ngibuyele ekhaya ngaphila esithine trauma yokulala esitoksini ngibe nama nightmares ngase ngagcina sengibuyiselwe esibhedlela rehab. Ngithi mengilala kube sengathi ngilele esitoksini futhi mengivala amehlo kube sengathi ngilele esitoksini ngaphindiselwe rehab. Ila ngafika kwangathi sengiye kwenye rehab hayi lenga ngisokuyona eqaleni kwangathi ngifike ngiyalithola usizo lapho ngaboya ke kuyona ngilindela amaphepha edivorce njalo because wathi uyangidivorce angisawathola amaphepha edivorce nginaloko sengiboshiwe. Ila ngabuya khona sengibuye rehab yabuya ingqondo ngathi no man lo muntu does not deserve me akube yimi no divorce ayina because yena ungisabisa ngegama elithi divorce ngase ngifuna ummeli ngathi ngicela angisevele yena ngithumelela amaphepha edivorce kuyena methumela amaphepha edivorce akasafuna ukusayina. Ungafuni kwakho ukusayina ngiyakwazi ubalekela ukuluza u50% of whatever we accomplish sobabili njoba kuze kube imanje nje idivorce yethu ingapheli since 2022 ngayifaka ayipheli ngiboshiwe nje mina emshadweni engasathanda ukuba kuona. Kuthe ngo2023 ngazithola senginecala emsebenzini wayengifaka emsebenzini wangifunela umsebenzi bengisebenza mina ngino 8 years wangifaka emsebenzini ungiphuca konke manje phela ngithulwa nami ngiphuca konke ngathi ngiphucela imoto ngiphuca financial freedom ngiphuca ngisho umsebenzi manje into engizanyelo yena ngathola senginecala emsebenzini njengoba nginecala emsebenzini nginecala ngithi vele ngigwetshiwe kulona ngigwetshe 5 years kulela cala lokushaya intombi yakhe sengizithola senginecala emsebenzini elinye elitholaka elithi mesilibuka sabona nabaphathi bami ukuthi uyena uye ufuna kahle mina ngiboshwe ngoba leli lingwebe ngaphandle so mengitholakala nginecala mina kusho ukuthi mina ngizogcina wesivili ngaresign emsebenzini 2023 ngaresign emsebenzini vele sengifakile idivorce usesayinileke ngaresign emsebenzini ngasala ngenalutho asala anginakhaya anginamuzi anginamoto wangikhipha kwi-medical aid anginamsebenzi anginalutho ngasala nginjena nje. Uzamileke ukuthumela abantu ukuthi abangihlukumeze ukuze ngithuke mhlambe ngiyeke idivorce uzamile nje ihlandla ezimbalo ngoba bekubonakala imoto yakhe ngasekhaya kushiya ingane sithi sibona imoto yakhe ihamba abantu ezingabazi ihamba kancane izulazula ngasekhaya uzamile kaningi kodwa ngoNkulunkulu ngakuthola ukusinda uzoze kuzoba imanje akafuni ukuthi iqhubeke idivorce so
kuningi okwenzakalile. Sengiresign-ile emsebenzini, nga-resign ngoba ngithanda, kodwa ngoba ngiphoqwa isimo sokuthi ngiyazibona ukuthi ngizo-end up sengiboshiwe. Kuningi okwenzakalile. Sengimblockile efonini, unblock. Ongangaka-unblock mina yena ungiblockile, unblock, angisendela ama-message still. Khumbula kwakunyaka wokuqala sihlukene. Wayikhumbula ngisho i-date kushuthi ngoba kushuthi ingqondo yakhe isebenza ngokungihlukumeza. Wayikhumbula i-date ukuthi sihlukane nini, okunyaka wokuqala sihlukene. Wangisendela i-message wathi ngihleli kwami, hleli nomema omusha, celebrate ukuthi ngahlukana nawe. Ngisangize ngiyiphendule leyo message. Ngayibuka nje, ngafonela udokotela wami ngamtshela ukuthi nange ngisendela i-message, wathi no ungamphenduli, mbuke nje kanjalo. Kuningi okusenzeka futhi namanje kangangokuthi sesifisa ngisho ukumove ekhaya, sidayisa umuzi simuvele kwenye indawo ngoba ngiyamsaba. Lo muntu ngisahleli naye bevele njengoba ngishilo ekuqaleni ukuthi bengiwabona ama red flags, ngibona ukuthi lo muntu uyingozi, kodwa ngenxa yothando nokuthi ngifuna ukubekezela emshadweni nami ngathiwa ngahlulo umshado ngabekezela. Lo muntu bekangibeka isandla. There was this time before kuze kufike kulesi sikhathi sesize sixabana, wakwangibeka isandla ekade sematshwaleni. Efike endlini wathi ngimhambele, kwaku December 30, wathi ngimhambele. Wangishaya wangiphula isithupha njengoba nginesithupha esigobile, ngafaka ukhonkolo esithuphile. The way abe manipulative ngayo umbeje, ubethi mekade enze into ebhlungu kumina, uyazi vele ukuthi ngithandani. Uzotshena umngani wami athi akabhuke mhlambe somewhere endaweni enhle, athi asambe siyohlala khona noma i-weekend yonke ukuze enze ukuthi ngikhohlwe lento ayenzile. Ubekwazi nokufaka intombi endlini emzini wami la ngilala khona. Mengikuthola lokho axolise athi uzokuyeka. Mengingekho uthola ukuthi ngihambile nabangani mhlambe siye ku-prayer nomama asalena afaka intombi endlini alale naye endlini. Uhambe kwahamba ngaze ngagcina sengibona ukuthi kunezinto zami esezilahleka khona la endlini. Shuthi mefaka umuntu esifazane khona izinto zami ezigcina ziloku zilahleka lowo muntu, ngingazi noma umuntu oyedwa noma abantu abaningi gcina sekulahleka izinto zami endlini. So yeah. No, I'm sorry kakhulu mama. I can feel your pain. Kakhulu. Kodwa ke kulesikhathi nje sincane lesi ngifuna nje ukubuyisela emuva kancane. Kancane nje uthe uma uqala wakhuluma ngendaba yokuthi wawukade uyospray imoto, then problem yaqala lapho. Ayikho inkinga enike naba nayo before that, because I believe ekutheni ukuthi umuntu akakwazi ukuthi aqhamuke sethatha izinqumo ezinkulu ingekho into enye sikenzeka ukuthi ibuild upheka lapho step to step and leadela kuleyo problem leyo. Nje ukuthi nje angikwazi ukuqhamuka sengithatha isinqumo esikhulu ingazange iziyaba khona inkinga encane. Akukho la kuwe kwaba khona nezinkinga nyana nje ezimlidela ukuthi agcine sekwazi ukuthatha izinqumo ezingaka. Akukho kangangokuthi ngisho umngani wakhe, ubest friend wakhe usaxhumana nami waze washo wathi umngani nami wenze sengathi bevele ecuphile, bese vele sefuna ukuphuma kulomshado kodwa bengazi uzophuma kanjani. Nami kungixakile ngoba usho yena umngani wakhe wathi kungixakile ukwenza kwakhe, ungathi khona into oyenzile kodwa manje akayibeki, ayikho into ayibekayo ukuthi wenza u1 no2 no3 phela nje uthi wena ungibambe namadoda la engifice khona la kokuspray paint kwakhona imoto. Ayikho into ayisixabanisile. Mina ngihamba day before ngiye ekhaya, ngashiya nje kukuhle, ngashiya ngimphekele ngimenzele ukudla, ngahamba ngizolala ekhaya ngoba kwakhona into wakudingala ngiyenze, ngizovuka ke bese ngiyokwenza lezi zinto engangithi ngifuna ukuzenza. Ayikho into ayisixabanisile. Isikhathi esiningi manje nixabana nani suke nibangana nje makuthiwa nje kuba nama-misunderstanding endlini. Into esasiyibanga ukuhamba ngabuyi ngesikhathi ekhaya, angishiye ngedwa endlini mhlambe kuze kushaya o12 ebusuku esematshwaleni. Okay. Into engiyisabayo kakhulu engangiye ngisho ngithi
ukuhamba kwakho kuze kushaya u12 ebusuku ngiseningedwa mina omkhulu umuzi asinangane sihlala sobabili omkhulu umuzi wena nomkhubo ukuthi mujabulile lana uqhumisa isibhamu khona la egcekeni bayazi abantu ukuthi kunezibhamu la sine security company bayazi ukuthi kunezibhamu lana wathi if njoba wena bazi abantu igebengu ezazi ukuthi kuhlezi iqhuma ibhamu zifika zizongilimaza la sifuna lezi ibhamu awukho wena ngikadoba mina mungekho la endlini nakona ke lokho kokuthanda abantu besifazane ukushintsha abantu besifazane bengimbamba kaningi ngizokunikeza ithuba lokuthi uqhubeke usilandise apart story sakho kodwa nje ufuna ukuhamba ngilanda lapha before kuze kufike khona lapho ngoba ngiyabhilivela ekuthini ukuthi uma suke sineyinkinga kwamele kwazi ukuthi ngiyayini atshele iyazi nginenkinga yakho so kanye nawe hayi batshela inkinga nami so wakwakuzama lokho no akakuzamanga wagcina ngokusho efonela uma bathi wena ke mina ngayingakuzama ukukhuluma noma wakhe saphila ngebhadi washona uma wakhe ngasengasenawo umuntu engizokhuluma naye cause osesibakhe vele babengangifuni osesibakhe bese sele nabo nobaba wakhe bese bengasekho sesele nosisi osesibakhe babengangifuni bakhombisa ke lokho cause ngalenkathi ngiboshwa ngisesitokisini wabafonela bonke babethatha ama video ami baze bakhuze elinye iphoyisa lathi lento izosibophisa cela kuhambe kwahamba sengifakile idivorce esesayinile wavuma ukuthi uzonginika u50% wayo yonke into kodwa kwagcina seshona ummeli wami mekushona ummeli wami kwaphoqeleka ukuthi ngishintshe ngithole omunye ummeli bese ngimtholile omunye ummeli nayo ke inkinga sekuyavela ukuthi libona la bese senginabo bathi hayi kunama loopholes kwicase yakho ye divorce eswabonayo uthi kwangeve nje mhlambe kwakhona into aseyitholile lo owashonayo uthi kwangeve khona into ayisevele seyitholile ngoba sibona izinto ayingenzi ngathi advocate wonke sibona indlela ayingenzi kahle ngayo kwicase yakho okay bathi soyihandlisha icase yakho soyihandlisha ngendlela ukuze sheshe iphele ngoba kahle ise final stage icase yami divorce eseshona lo washona maybe a week before Sowe Court washona a week before Sowe Court iyahlehla ke ngabathola laba babona ama loopholes base beyasho ukuthi bazowalungisa ama loopholes awe maintenance akaze ngize ngithole lutho angisasebenzi uyaqhubeka namabhizinisi uyasebenza akanginiki lutho angisasebenzi mina ngihlele ekhaya ngithola lutho ngisho ayiqalwe yimina ayisuswe yimina phansi ngivinjiwe nje ukuthi ngisondele mina ezintweni ezazikade zihlanganise mina naye ngivinjwe yena okay abameli base beyasho ukuthi kufanele ngabe uyakumaintain ngibatshela ukuthi wazama lo engiphuma kuyena ukuthi ngithole maintenance wabuye wangitshela into engayi-understand wathi kuthiwa ngigrantwa ngi-maintenance angazi kanjani angigrantwa ngi-maintenance isizathu futhi ngangasithola okay iqhubeka idivorce lo ngiya kubona ngiyokwenza ama-consultation kuhambe kwahamba kwayithulekela 2023 sagcina ukuye court mesifike ecourt naye weza nommeli wakhe nami ngikhona ofika wathi uyayimisa idivorce 2023 uyayimisa idivorce kusho yena imina engi-initiate idivorce kodwa uyena oseyimisa idivorce isizathu kuzoxhumana abameli basho ukuthi imiswa ngaliphi uyimisa ngaliphi idivorce namanje ngisalindile ngilinde leyo message mhlambe eshoyo noma bangibize bangitshela ukuthi umbejo uyimisa ngale idivorce 2023 ngihleli angizazi ukuthi ngiyaphambili angina freedom i-identity yami ikumbeje noma sengifuna ukuphuma kuyena akuphumeki ngihlale ngahlala ngaze ngabona ukuthi no man akusemnandi ungitrephile la ukuthi ngihlezi ngishade naye noma sengingasafuni ukuthi ngishade naye akusemnandi ngaphinde ngabafonela abameli ngabuza ngathi kwenzakalani kwathuleka nje it's been a year now uthulekile bathi ngibakweleta 36,000 36,000 one ukuthi sahamba saya enkantolo nawo ngikhathe zethu uyayimisa idivorce kanjani ngoba mina ngase ngikhokhile nje previous mmeli ngase ngimkhokhele ipercent lakhe sasivumelene ngalo
Ngathi mengabe ngiphuma emsebenzini nganginama savings kunemali ngivele ngiyisave. Ngathi kunokuthi ngihlale nale mali ngingayazi ukuthi ngizoyenzani, kungcono ngikhokhela ummeli iphesenti lakhe ukuze kuthi mekuphuma isettlement ngibe ngazi naye asebenze kahle icase yami kanti uzovela ashona. Bangifonela bathi bafuna proof of payment laba abasha, ngabalethela. Mina ngokuletha proof of payment ngazi ukuthi phela njoba kuyibona bangifonele bathi ifile yami kubona, ngazi ukuthi mina ayikho imali engibakweleta yona because mina ngiqedile ukukhokha kanti bazofuna imali futhi u36,000 engaphezulu kwale ebese ngiyikhokhile kulo owashonayo. Ngihleli manje nginencindezi yongapheli kwedivorce, nginencindezi yale mali engifunwa yilaba bameli. Angikwazi futhi ukuthi ngithi ngifuna ifile ngishintshe bayanqaba naye. Ila sengibona khona ukuthi mhlambe khona into aseyenzile futhi nakubona. Because ugudi ke ngasebribeni futhi. Ugudi ngasebribeni uex. So ngihleli angisakwazi manje ukuxhumana nabo. Angikwazi ukuthi ngithi ngiyazama ukuthi ngicela ifile ngifuna ukuya ka legal aid because angisenawo ama-funds okuqhubeka nabo, anginawo lo 36,000. Lo 36,000 ngiyabatshela ngithi uthatheni mase niqedile mase kuphuma isettlement abafuni. Bayangincindezela ungathi khona i-instruction abayitholayo ukuthi imiseni lento mucindezeleni imnike ingcindezi. Kuzoze kube inamhlanje anginayo into engathi kulonyaka mhlambe bafone kanye begcina ukungifuna bengitshena ukuthi ngiyakhumbula njalo ukuthi ngiyakweleta kuphela. Yini oyifisa kakhulu ikakhulukazi malunga nalolu daba? But nje mhlambe before ngizokuyisa khona la abantu befika la ku-show yethu kakhulukazi basuke beney'nkinga kanje zokushada, sikholele ekuthenini ukuthi uma kukhona indlela ethile la khona ukuthi mhlambe kungalungiseka, sikugqugquzelele lokho kodwa ngokwelungelo. So ngifisa ukubuza nokuthi do you think inkinga yenu isengalungiseka kodwa? Akusoze akusoze kusalunga. Ngilimele kakhulu ukuboshwa. Ngahlala kanjani nalo muntu ongibophisile? Ungiqedela umsebenzi, ngahlala kanjani nalo muntu? Uzoba yiloko kwe-physical abuse lokho ngishaya ngilimaza. Lo muntu uphatha isibhamu, angishaya zaza sibeke la eceleni athi enza into oyithandayo, angitshena athi ngeke uzungenze lutho, ngeke uzungibophise. Angeke kusalunga lokho. Uningi engikubonile sengiphumile ukuthi la bengihlukumezeka ekuqaleni even way before kusuke lento le eyasukayo ngoJune 17 sixabana. Bengivele nje ngihlukumezeka kuphela mina nginenkani yokuthi ngifuna ukuhlalela umshado wami. So ayikho nje into esengalunga. Ebethini ekhaya kini ke? Yo. Ekhaya ubaba uze wahamba alikhipha wathi ubaba niyothandana mengabe nibuyelana